Bafo bangibhayile lo hlelo lela la ekhaya ngifuna ukuthi uma ngisizakale into eyenzeka umngani wami ngalala naye sidakiwe sidakutshwala umngani wami esilisa lona engayenza naye lento lena futhi yena wayengazi konke lokho ngifisa ukuthi sikulungise sibe right konke ongayona inhloso yami utshwala ukuthi uma ngingaphuza imizwa vele igijime ngenye indlela so bengifisa ukuthi manje naba futhi lento yangihlula bafu ukuyigcina ngaphakathi mina lapha kwenzeka iphutha bafagcina sengilifakile lapha kuwena bafu kanjani manje ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani walileka kwamhlabela ngana uswani madoda le phansi mangusiswe kakhulu balundu egcini kodwa kuyasikho lapho bhuti wami ngibingelele ungazisho igama mfowethu ungakutshela umbukeli ukuthi yini ekuletha la namhlanje kulesikhathi kulomzuzu bafo kuningi bafo inkinga singaphezulu kokwenza manje inkinga qaleni ngathi ngiyizamela nami okuyisiketanyana angavuka kamnandi umuntu umuntu kamnandi silala senze izinto zakhona sigcine silala jikijiki umuntu wakhona ukhulela makuhamba kwesikhathi ngithola lo muntu lona ngathi ngoduso yomuntu le and futhi lo muntu lona ubhizi uyalobola lo wakwenzeka lento le ngisane stress nginjalo bafo ngithi ikule last week ngithi hayi ngiyocimela ukoma lapha na ngifike ngishaya kamnandi ukoma ngicela mase ngigoduka lana ngihamba nobafo ke la hayi sigoduke sambe khona ingane into ngiyibonile lapha mase sigoduka sidlule futhi siphinde sithenge umuntu abe manzi ngale ndlela le umuntu abe manzi bafu khuluma ngakuphi ukuba manzi mhlawumbe wawunethwa imvula cha ngisho ukuthi nje ngidakwe ngibe inebethoni bafo ungazazi ukuthi ngidakwe yini kodwa yonke into ngiyayibona indlela kamnandi angihambe sifike endlini asiqhubeke sinobafo sishaye ngigcine ngifonele enye intombazana akuthi ngiyabona ubafo sezumekile ngiqhubeke ngihlale ayinami ngihambe ngomjoyini ubafo lapha silale ngiyaphaphama imina lo ngibhizi ngiyamphuthaza ubafo and futhi naye ngathi akathukile or kanjani noma ulele flat ngiyamphuthaza ngibhizi nje ngigcine sengenza lento le ngalungile ima walala nomngani wakho ngalala nomngani wami kodwa naye angiboni ukuthi lonto leyo imphatha kahle because asisekho right manje asafinish ukufika imfonela asatholani ingakho ngibhayile lo hlelo ukuthi mhlambe ngathola usizo or isombululo sale nkinga engibhekane nayo hayi kubi ngempela inkinga engibhekane nayo kahle angisho ukuthi mayengaphuza nje futhi eyimizwa igijima ngenye indlela ngathi ngahwaphiza kwasana uphambi kwami ayibo kwandoda wasifazana nginenkinga bafu inkinga nje le ngasho ukuthi hayi mhlambe ngadluliswa noma yithini hayi kodwa hayi inkinga le ngini manje ngalesikhathi umbambo umngani wakho wambona ukuthi umngani wakho noma mhlambe wagcina ufonela intombi mhlambe wayitshela ukuthi ubambile upackage mhlambe kwase kufike nalokho ukuthi hayi ngicine ngikhuluma nomuntu mhlambe uyena lo ngale mase ngiyafika khona umuntu olela ngibuzanga ke nami ngafika nje hawo kwayilokho ngipaphama ingqondo ibuya nje sengiyofika nje impela kuvutho ndawo phela ngagcina la muntu angikhuluma naye kwakuyiyellow bone emuhle futhi isilenda nje si-right yabo so manje base ngithi endlini ngitshentsa hawo yena lo muntu lo hayi ngikhale phezulu kwakhe nje ngiyithole lapho udakiwe ngimanzi ngidakiwe nje yabona lento indlela engiyenza ngayo ngiyahlaphazisa nje ngiyenze lento ngiyenze manje umuntu yena kanye akavuki ukuthi aphaphame indlela adakwe ngayo naye hayi lapho ekseni mase sivuka ubafa avuka wathi hayibo kanti izolo sigcine siyekephi nakephi ngithi hayi mina sisuke laphana endani ocima ukoma seza la endlini sashaya nje kancane salala azothi ubafa yazi angizizwa kahle umzimba ayingathi bengishawa and futhi nala laphana anase kubhlungu kanjani manje akhala ubafa ethi angeke mhlambe khona inkingi safuna uyobona udokotela nekhanda libhlungu ngenye indlela nje wena uthini lapho mesho njalo ethi anasi ibhlungu umzimba ubhlungu kumina kubuya isithombe uthi hayi ebusuku indoda ngeke ngabhizi ebusuku ngeke ngabhizi mase ngiyabhuka kahle usikahle
bengishaya nje uchocolate box. Okay, isikhathi sabuza ukuthi hayibo yazi even i-anus yami ibhlungu ngalana. Ngamtshela ukuthi mina mhlambe nje ukuthi hayi sike sahlala kakhulu lapha emabhenchini. Sihlalile nje futhi mhlambe 3 hours zonke nje sihleli lapha emabhenchini. Ingakho mhlambe i-anus ibhlungu nomzimba phela utansile wena. Ngimtshena kanjalo sewutansile phela wena inkundla bekuyakho. So manje mfethu lo first lona athi ngeke akezwa kahle. Ni-anus nakhona umanzi la kwi-anus akayithuli kahle. Namanje angazi ukuthi ngizothini sekuyabuya nakimina engqondweni ukuthi hayi mina lo wenze lento le. Manje ugcina ungamtshelanga abafo ngoba ngikuza ukuthi seqhelile kuwena awucanga ukuthi mhlawumbe unayo idea ukuthi kwenzakala. Angiboni because indlela ngibuza ngayo wangibuza nje engathi umuntu nje ongazi lutho. Kodwa okungidida kakhulu na ama calls ami awasabambi nje. Na ku WhatsApp futhi asaphendula ubafu. Kanti umuntu lona sisebenza naye enasemakhaya futhi sihlala naye futhi. Manje into eyinkinga ngazi ukuthi ngizoyithini le ndaba le. Ngimisa kanjani ekhaya kubo emndenini emphakathini kuzothiwani. Ngabe mhlambe unayo intombi yena ubafu? Yeah, unayo intombi, unayo. Wena ngaleso sikhathi bona intombi ukhona umuntu okhona njengamanje? Yeah, umuntu obekhona mina bengisathi ukhona ulona ngithi beyingodiso yomuntu. So manje hlangene manje. Ngabe seninesikhathi singakanani nezwana nomngane wakho? Umngane sikhule ndawonye sisuke emakhaya naye. Nalana futhi sahlala futhi nje duze siqhelelene last year ngoba sethola umsebenzi wendawo. Yazi nasemsebenzini lapho usengi-avoid uba ufika ngigwema nje ngazo zonke indlela. Uma ngifika esmoking ebhema uvela uphasela ugwayi komunye umuntu avela ahambe same time. Kodwa mhlawumbe wagcine eyileke kudokotela nodokotela wagcine seshilo ukuthi hayi khona uphobosho wade ungena la kuwena. Awona nje mhlambe ingakho nje nobafu sekanje. Kodwa manje indaba ke angangiqondi naye asho ukuthi bafu bese ngiyamchazela mawuthi kodwa isibindi uzomchazela ish. Ngisichaza kanjani? Yini njengamanje edala ukuthi uze la uzofuna ukukhuluma nje umtshela ubafu wakheso? Bengifisa ukuthi eze and futhi ngithole namanye ama-advice kubantu ukuthi mhlambe ngagcina le ndaba ifike kanjani kuyena endlebeni zakhe ngendlela azoyizwa kahle nayo. Ngoba manje ayazi ukuthi ngizoyibeka kanjani. Awucabanga ukuthi ubafu wakho umuntu onjani akayena umuntu onolaka? Yaphatha ngisho umeso lo muntu lowana. So manje yabo ngakho ngisaba nje nami ukuthi angazi. Awucabanga ukuthi mhlambe ngakugwaza noma kwenza into embi? Phela izosolonakele manje sangafika futhi angingafiki yena ke. Kufika abanye abantu bethunywe uyena. Abanye nje nami nje ngimincile ngihlela ibhojozi. Angikhululekile kahle la ngikhona. South Africa kunzima yabona ngathi unomngane kanti indoda ngala ayike yakusebenza ngemuva. Lokhu namba nisi niyophuza mhlawumbe ngabe yona le ndoda le umngane wakho akekho mhlawumbe ke owabona ke mhlawumbe wanibona ngena endlini noma mhlawumbe ukwazi uyavela ukuthi hayi vele abangani. Ngoba wakwazi ukuthi hayi abangani futhi and futhi indlela sabuya sekulethanyana futhi angiboni ngabakhona and futhi bajwayela abantu siyangena naso siphuze kuse kwenzakalani ngalela langa hayish kuthi libe demon mawuthi idemon elafika awucabanga ukuthi ngakuvulela icala mhlawumbe bathi umrephile ngingakho ngisaba ukuthi le ndaba ngifisi ukuthi ifike kuyena kuze angaze acabange na mhlawumbe exoxa abanye abantu exoxe ngenye indlela abanye abantu bese bamfaka lo mkhuba ukuthi hayi kuthiwa ngimrephile futhi okunye ungithusayo ungisabisayo akazwani nale genge lethe ukuphuka kancane akayifuni kabi vela akhulume nje nangesibhamu uthe yawe ngaphatha ngisho isibhamu engakuthi kwenzeke mhlawumbe siyamshela or sithini. So ngoba manje ngibheke nalesimo and futhi indlela ayiyona abuya ngayo ngosephuma university ebefunda le negenge lebo Eastern Cape hayi ngale kuthi iqatha likhishwa manje lapha
mhlawumbe makuthi nakasafika ngayena akalandele igenge yalena-ke ekhosi la befunda khona mina ngizothini-ke la mzothoba ngizothi inkunzi noma yena athethoyirifenjela lo muntu nabafo ngiyamazi uba futhi umuntu onjani umuntu onenhliziyo ethi into mangiyenza ngiyayenza angilindi ukucela angilindi ipermission kubani so manje uba indlela emsaba ngayo bafo angazi si ngizobhekela ubani ngizomtshenela ubani le ndaba lezi because akazwani nale genge ephukile bafo uqonde ngale ndlela hayi indlela iyona futhi angazi Hey bhuti wami ngiyacabanga manje ukuthi isikhathi sokuthi simufonele umngani wakho lo ubafo wakho ngicela nje ungifayile inamba yakhe lana ngicela ungifayile inamba yakhe bafo simfonele ukhulume konke okungaphakathi uyabona sure ubani bafo isibongo uDlamini okay yeah ukwazi ngoDlamini naye yes sir because ngitsisi igama singalisho yonke indlela idlula la yonke indlela idlula la yonke indlela idlula la idlulela ngathi uzobe njani Samsapis, mpembe msa. Uyaphila bhuti. Uyaphila mnumzane. Uyaphileka bhuti. La ukhuluma noVumani from iVumani film. Nginodlamini la umngani wakho. Ayo, uyibize la kodwa uDlamini muphi? Khona ubafo othanda nje ugqokile ukhuza umqhele uthi uDlamini uthi ubafo nje usumngani wakho nje uDlamini. Okay, ngiyambona ngisho engakhulumi nami ubafo ubafo wami lo ngiyambona. Angazi nami why ukuthi engakhulumi nawe yabona. Hey. Ngithandi lento ayenzayo omkhulumisa kodwa. Bafo hamba kahle. Kule namba kanjani bafo? Bafo ngiyabheda ngisaba ngisho nokuqala ukuthi ngizothini bafo. Bafo ishanzo uqala kanjani le ndaba? Asenze kanje bafo. Uyakhumbula bafo ngalesa sikhathi sasiyocima ukoma. Sure manje sagcina silele sonke lapha endlini wavuka ekseni uthe ngaze awuzizwa kahle ubuhlungu umzimba neanasi buhlungu wazohamba udokotela wena manje naba futhi lento yangihlula bafo ukuyigcina ngaphakathi mina lapha kwenzeka iphutha bafo agcina sengilifakile lapha kuwena bafo kanjani manje uyazi ugcina sizikhulu kanjani manje ithini into yakho bese ngasho ukuthi bese angazi ngathini bese nama ngathi wasekwenza ngathi ngakhala kanje kwakho kwethu uyazi namshuzo ngosemaplanini vele lutho bafo bachazela ukuthi lento le maye ngadaba bafa ngathi ngashaya kanjani manje ngibona lento yenza lapha ayikho into ngitshena yona mfowethu bafa ngazi bafuthi uzomisa kanjani bafa bengifisa ukuthi bafa silungise lo daba sixoxe kanjani ayike uzoxoxa nawe ungafiki futhi namhlanje because manje wona into engizwa manje azishitshe nomoya kanti ngidira kanjani namhlanje Ana bese kade ngangishilo sizofika nje namhlanje bafo wengifisa lo daba silixoxe bafo awufiki uzobona ngitshela kanjani nathi ngakutshena wena mfethu because ngiyazithemba futhi wena owazi lento sikwenzakalayo bafo ngakho ngithangigcine sengisho nje bafo sikwenzakaleni manje uze nawe uhlale wazi ukuthi ukwenzakalani wena ucanga uzongiphatha kanjani into ngitshena yona bafo sorry yaxolisa kakhulu bafo bafo ayike uzobona ayike
mina nje futhi nginenkinga lapha esilokhu ngiyitshela ukuthi hayi kanti wena baba. Hey bafo, sorry, xolo nami. Hayi akukho usoro phela inyama lizohlangana kanjani angisimanje ngifaka izinto manje ngenxa yakho. Hayi ke nami ngifaka ukunike lapho ongena noma nohambe yabo. Hayi bafungayenze. Bengibalela zonke lezo zinto uthi uzocasa ugcina usenzithatha inqumo ebhedayo baba. Uzokuwa kanjani ke mina ukuwa kanjani? Ngani yakwethu ayidlishiyele baba. Ngashiyele lapho ngibosha nje. Wena kanti kwethu. Sorry bafo, sorry. Hayi uzobona. Ngiyasebenzeka phela nalamanje. Baba ngizama ukukhulumela naye mhlawumbe uzokuzwa baba. Bafo benginethemba mhlawumbe ningazama ukuthi nilungise lento yenu. Kanjani ukungisebenzise kanje ubani wena futhi soyilungisa kanjani lento yenu? Kodwa ivumani film bekhulumayo, ivumani film. Yake into le inona le. Ithina bosixhumanisa nomngani wakho lothi wakufaka into yakhe enqini. Hayi nawe uyiphinda lento le ngayinkingi. Akuhlungu kanjani ukuzwa ukuthi lento because mina ngangiphathe kabuhlungu hlezi naye ukuthi lo ngamtshela yonke into kathi ngimtshela ukuthi aphinda azikhava into yakhe futhi. Ncese bafo, ncese zenze izinto baningi bafa abadliwa abangazi mfowethu ucela usilungise izinto. Kanjani ilungiswa kanjani into njena awungichazele kona ku-TV awungichazele. Bafo hayi ungangibizi ngom-TV okay bafo lungisani lento nixolelane njengamadoda yabo kodwa kungabuchitheki igazi yabo at least isida uyaqhubeka kuba umngani wakhe uyamsusa nje eduze kwakho khona nayo lesasithombe sizosuka noma singesuke kahle bafo uzohlezi ukhumbula ukuthi khona umuntu wakufaka uphondo. Hayi ngeke mfethu ngicabangile nawe isho lonto leyo ilungiswa kanjani nje ngoba mina ngibona ukuthi kusazohlaleka mhlawumbe akahambe mhlawumbe eZimbabwe kanje yabo. Kanjani ngoba phela wala kanjani angikuyazi umngani wakho nje angithi kumele kuvele manje ukuthi umngani wakho ngempela oqobo bafo uyabona. Wena umngani wakho bazwana naye kwenza into nje. Hayi mina ngeke azayenze leyo nto. Ayish ngeke ayenze leyo nto. Uyabona bafo kodwa umngani wakho angithi umngani wakho ngizama ukubona izinto kanjani. Phelile manje umngani. Mina ngangitshela ukuthi ngiphi mhlawumbe ngifike nje lapho nje yabo futhi ngeke kube kuhle bengifike. Hayi bafo seniyoyikhuluma kahle lento kodwa ungayenzi into embi ngoba la kune voltage bafo yonke into esikhuluma iya record. Hayi phela mina angazi lento le ngiyazazi izinto leyo mina kusala mina bengibone mengizonza lento engicabangayo. Into oyicabangayo bafo kungabe ukuthi izokumoshela isikhathi ikusasa lakhe kufaka ejele but ke ubafo na uthi uyaxolisa. Imoshekile ikusasa lami lento ayilungiseki ihlele kuconsa la. Manje shela lapho kuyoshaya ama-check up manje ngishaya ama-check up. Ncese mfowethu kumele ke at least yahlawuleka angazi mfowethu mhlawumbe akukhokhela imali ethize. Hayi ngeke ngoba yena manje hayi akulungile bafo kodwa ke uzama ukusebenza lapho usebenze kahle mfowethu ungayilimazi. Hayi sengiyosebenza phela kodwa manje into engizoyisebenza la kodwa yabona. Hayi kodwa sohlangana naye. Hey. Nawe uzwande ngichazile bafo. Ngingachaza. Le ndoda le iyakhala mfethu iyakhala ukuthi uyifaka uphondo enqeni ngempela umngani wayo. Nami ngoba ngisho bafo ingakho ngize lana sengayona inhloso ukuthi wenzeke lento le. Ngobesho nje salo muntu lo la sohlangana khona. Hayi bafo ngiyakwenzela lutho nayo i-voltage yabona. Abantu bazowazi bayayazi nawe uzosho mhlawumbe utshela omunye ekhaya oyedwa at least yabona. Babukeli niyabona sinjani utshwala buyazenza izinto ubafo mase shayile ngathi ngashaya yonke into phambi kwakhe.